Masterizer. Siyaqhubeka simile sesekuphart 101 la kade sigcine khona u-Edward ecindezelwe rally ngemoto. uLarry wayekhale ngokuthi akuphefumuleki wedlwethu emotweni eqonde kuLarry. Ethi wediphi ingane yami wena? Wathi uLarry eti ngiyafa. Wathi u-Edward iyona nhloso yami vele ukuthi ngikubulale uma ngingayitholi ingane yami. Iphi ingane yami? uLarry watshela u-Edward ukuthi ngiyafa. Wathetha u-Edward wathi iphi ingane yami Larry? uLarry wayestruggle ukuphefumula. Lapho kwaqhamuka unkosikazi kaLarry uCharity ngesikhathi ememeza uLarry. u-Edward wamshaya isifebe sisuka la. uLarry watshela uCharity ukuthi awufuna ambulance. Wagijima unkosikazi kaLarry ehambe emotweni yakhe. Wabuya futhi esegijima ethi ucele kaLarry ifoni. u-Edward wamsakaza wamlahla phansi. Waqhubeka u-Edward ebuza ukuthi iphi ingane yami Larry. uLarry watshela unkosikazi wakhe ukuthi ungamvumeli u-Edward angene emotweni yakhe ngoba uzompitsheza ngangibulala. Wezwa lokho unkosikazi kaLarry waphindela emotweni yakhe. Kodwa u-Edward naye wakwazi ukungena evenini lakhe. Wathotsharisha uLarry embuza ukuthi iphi ingane yami Larry. Sayireva kanjalo u-Edward imoto. Wafika uCharity ethi udubula u-Edward waphuma wabaleka u-Edward. uCharity wathi ayisengiyifonela i-ambulance obufuna ukuthini ku-case. wathi uLarry letha la ngikhulume nami. uLarry watshela le gebengu ezayikidnapha ingane ukuthi aziyibulali. unkosikazi kaLarry watshela uLarry ukuthi akaqinisele isiyefikile i-ambulance. wathatha ifoni uCharity watshela le gebengu ezayikidnapha uMika ukuthi ibulaleni leyo ngane njengoba esho. zathi igebengu uCase yambulala. ngathi beyiza isarini i-ambulance wathi unkosikazi kaLarry usaya emotweni yakhe ngoba i-ambulance iyeza. wathi uLarry angasuki la ubuzobuya u-Edward azoreva le moto yakhe. uKelly wahamba kancane enyonyobe e-dining room. ngakuTerrell wayelele kwi-couch ngenkathi uTerrell ebuza kuKelly ukuthi ngicabanga ukuthi kudala ulele. wathi uKelly akulaleki. wathi uTerrell ngabe ngenxa yami. wathi uKelly ufikelwa ama-nightmares asejele. ebuza kuTerrell ukuthi yena wenza ngani ukuthi ukwazi ukulala ukhululeke kade uboshiwe. wathi uTerrell ukuthi ungazami ukucabanga kakhulu into zasejele. wabuye uKelly wazohlala kusofa. tshela uTerrell ukuthi ngiyaxolisa ukuthi bengilo ngikhuluma kabi nawe. wathi uTerrell uyangididisa uma uzoxolisa ukuyakufonela noma. wathi uKelly cha ngaze ngifonele uDiane. imina nje bengicabanga ukuthi kumele ngabe ngikuphethe kahle. waboshwa ejele iminyaka ngenxa yami. ngenxa yonke lobuqhoshosho engangibenza ebhenki kodwa wena wakwazi ukuthi ulithwale lelo cala lami. wathi uTerrell ungazigxeki wedwa Kelly. sasi-enjoya sobabili lowo mani. ethi futhi sasisebancane singakazi lutho. wathi uKelly ukuthi ngangingakaze ngiyi-realize ukuthi wrong kanje until kuze kuboshwe mina ngoba ngibuzwile ubuhlungu basejele ngesikhashana esincane. wathi uKelly Terrell ngicela ungixolele. wathi uTerrell nakho nje ungivumele ngazohlala la. wathi uTerrell kwakufanele ube ngaphandle Kelly for ukukhulisa uJustice. angibanga sempilweni kaJustice yokumkhulisa kodwa ubekhona njengomama. wathi uTerrell uma ucabanga uzokwehla kulokhu akucasuka kakhe kokukhona kwami. wathi uKelly khululeka umfana uright kabi uJustice ukuthi usathukile nje kodwa usazokuthanda. eCowboy Bar uGuy wayesazabalaza ukuhamba no-Alex owayengafuni ukuhamba kodwa naye u-Alex wayengenawo amandla ngoba wayeweki. u-Alex ebuza ukuthi ungisaphi. wathi uGuy kumele sihambe nawe. wathi u-Alex okay ngisafuna ukuqala etoilet kuqala. wathi uGuy ngeke ukwazi ukuya lapha ngithi ngithe siyahamba nje. wathi u-Alex ngeke phela ngikwazi ukuhamba sengiqineke kakhulu. wathi uGuy okay hamba usheshe ubuye. u-Alex wayezabalaza nokuhamba engakwazi nokubhalansa. wathi uJohn uyaphi? wathi u-Alex ngifuna ukuya etoilet. uJohn ethi angithi ngakuphinda ngaleya nto othe idakana kamnandi. wavuma u-Alex wathi uJohn ima ngikunike manje. wathi u-Alex ngizaqala etoilet ngizoyenza mase ngibuya lento. wathi sehamba u-Alex ema-toilet wabuya uGuy. wathi John ngikunike 4,000 wonke uyaphi manje lo muntu? wathi John ushilo nje usayitoilet. u-Alex wafika etoilet ezama ukufona. uMarcy waphuma esegqoke lenjari ethi kunjani lokhu engigqokile. wathi uBradley awuright kakhulu sebelindele ukwenza i-show off ewindini for ukukhombisa uRandall be-heavy sex. yakhala iselfoni kaBradley ngenkathi efonelwa u-Alex. ngenkathi ring uMarcy etshela uBradley ukuthi ngeke ukhole ukuthi ufonelwa ubani. wathi uBradley angifuni nokwazi ngoba ngifuna ukukhuluma namuntu. u-Alex ema-toilet ase-Cowboy Bar ethi Bradley phendula ifoni. u-Alex wabona ukuthi uBradley wayephendula ifoni wayiqeda leyo phone call ngenkathi esenza enye ifone call efonela u-Ian Glenn. wayephendula u-Ian ifoni. u-Alex washo ngevoice ekhathele ukuthi ngicela ungisize. wathi u-Ian ukephi Alex? u-Alex wayesephelelwa amandla okukhuluma ethi ngise-Cowboy Bar banginikeze enye into eyi-drug manje iyangikhathaza ngazi noma ngizoshona yini. wathi u-Ian esazama ukuthola yonke information waphelelwa amandla u-Alex. ngenkathi u-Ian esele embiza ukuthi Alex usekhona. u-Alex wayesephelelwa amandla ephefumulela phezulu ema-toilet ase-Cowboy Bar. uBradley noMarcy base be-ready for ukukhombisa uRandall be-heavy sex. uMarcy wabuza kuBradley ukuthi ipho somenza kanjani ukuthi alunguze ewendini. wathi uBradley letha la ifoni yakhe. wayithatha
wathatha uMarcy ifoni kaBradley wamnikeza. uBradley wasenda imessage efonini kaRandall wayelele embhedeni. Wabona leyo message uRandall wavuka. Wahamba wayolukuza ewindini uRandall wababona ngempela waphefumulela phezulu naye secasukile. Bathi sebembonisile bavala ikhethini. Wasala wacasuka uRandall ekhuluma yedwa ethi okay sifebe ucansi ngiyadlala. Wahamba waya emadrawini akhe wavula wakhipha impahla esegqoka. Wagqoka uRandall ekhuluma yedwa ethi ngizokubamba sifebe. Nkathi sevala iwindi uMarcy ethi ngicabanga usibonile uRandall. Wathi uBradley ya usibonile vele. Esegqoka uMarcy ethi yakhe bekumnandi kumkhombisa. Wathi uBradley uqokelani pho manje? Wathi uMarcy besifuna ukukhombisa uRandall nje sesimbonisile. Wathi uBradley mina ngiready Marcy bengiyitshela ukuthi siyaqhubeka. Wathi uMarcy angilali embhedeni kaAlex mina. Wathi uBradley hayi ungcono sithatha umattress sophendula. Wathi uMarcy kuwesi kakhulu lokho futhi kuwumsebenzi asambe ungcono siye downstairs. Wavuma uBradley bahamba sebeya downstairs. eCowboy Bar uGuy wayebuza kuJohn ukuthi kanti le ntombazana. Wathi uJohn asemlindi usesetoilet. Wathi uGuy ngikhiphe 4,000 la John. Wathi uJohn ngisawukulandela yena wahamba. Ngafika uJohn afika uAlex elele phansi. Ethi uzama ukumthatha uAlex ekuphelelwa amandla. John wabuya uzohlala eduze kwakhe wamtshela ukuthi la eCowboy Bar sidayisa utshwala nabantu besifazane. Wena ngizokunika leli philisi for ukuthi ukwazi ukuthi ube active ku-sex. Wathi uAlex angifune iphilisi le-sex mina. Wathi John uzoliphuza le philisi uthanda ungathandi uyangazi ukuthi ngubani mina. Wathi uAlex ubhamen odayisa la. Wathi uJohn ngiyiphimp mina ngiphethe abaqwayizi abala. Athi la amantombazane owabona ehleli lapha engahambi engayindawo adayisa ngomzimba asebenzela mina. Kufika odriver bama-truck bayakhokha. Bengikutshelile kudala ngathi hambe ekhaya ngoba awuyazi impilo yami. Wathi uAlex ngeke ngihave sex mina ngiyona iprostitute. Wathi uJohn umahosha ngoba vele usekhokhile loya muntu okulindile la ngaphandle wena gwinya nali iphilisi. Wathi uAlex ngithe angigwinye iphilisi mina. John efuna umfaka lona ngenkani. Listen, take the pill, put it in your mouth, take it, bitch. Yeah, swallow. Swallow. Wagcina emfake lona ngenkani uAlex lelo philisi elavela mdraga lamqeda nyawo wakhathala. uJohn wahamba nayo uAlex esemhambisa kuGuy. Khona lapho ku-entrance emnyango wangena u-Ian eshesha. Intombazane esemnyango yatshela u-Ian ukuthi private bar le. U-Ian akunandaba ungena eshesha wabona uAlex ebanjwe uJohn. uJohn watshela u-Ian ukuthi le bar private le. Wathi u-Ian akunandaba ngizolanda yena la ufonile. Wathi uJohn ngizotshela ama-cowboy ahleli la kukhiphe la ngoba utshele ukuthi le ndawo private le futhi awuyindawo nalomuntu wesifazane. Ngesikhathi uJohn segaxe ngalo ka-Alex enzela ukuhamba naye. Wathi u-Ian le nto izokwenzeka kabili either uyamthatha uhamba naye noma mina ngicindezela ibhathini kule phone uzobona yonke le bar isisurroundwe amaphoyisa nama-FBI. Wathi uJohn uyini uyiphoyisa? Wathi u-Ian ngingaphezu kokuba yiphoyisa ngiyi-district attorney ngiwummeli we-state mina ongaphezu kwawo lowo maphoyisa. Okungaba sekuba wese-ke nanokuthi nina la nishushumbisa abantu besifazane kuvela amahlazo amaningi. Wathi uJohn yangifuna emaphoyisa la memthathe. u-Ian wathatha uAlex wahamba naye wasala uGuy ebuza kuJohn ukuthi imali yami iphi. Wathi uJohn bengingakayithindi imali yakho ikhona. uThonya wayesesangana angasapheli ukuhlanya kwakhe ngenkathi uBennett emlaleli ekhuluma ethi uThonya utshani buyakhula kodwa akekho obulindayo ukuthi bukhule. Ngefikile loya muntu endlini yethu ethi uzothatha umkhwenyana wami uBennett ayombophisa for ukuvandalize umuzi wakhe. Unanobufakazi kwivideo ye-laptop. uBennett ethi ukhuluma ngobani Thonya? Thonya abuye eqalazele izinto abuye athi ziyandile. Ethi uThonya le ndoda ibizongithathela umkhwenyana wami yombophisa ejele. Uyaqalaza izinto zakho uThonya buyahleke. Wangena udokotela. Wathi uBennett ngiyaqala ukubona unkosikazi wami esesimeni esinzima kanje. Wathi udokotela kufanele thina la esibhedlela sanika la maphilisi kodwa la esiwayifica la phakathi emixweni alawo sikaze siwa-prescribe kanti futhi ayingozi la maphilisi awatholakali noma ikuphi aphathwa abantu abathile. Ethi udokotela ingakho mnumzane kukhona amaphoyisa la ngaphandle afuna ukukhuluma nawe ngoba ungabosha isikhathi eside uma ungatholakala nala maphilisi ayawudemeja nya umqondo womuntu. uBennett wayesethukile didekile ethi usola ukuthi mina dokotela ngenze lento for ukulimaza unkosikazi wami ngeke ngiyenze leyo nto ngiyamthanda uThonya. Wathi udokotela kuzomela uchazele amaphoyisa ndoda ukuthi lolu hlobo olunje lamaphilisi oluthathile. Nale phoyisa la ngaphandle waphuma uBennett eseyohlangana nephoyisa ngenhlanhla wahlangana noRick. Wathi uRick sithole ikhole ukuthi indoda nihlala nobabili nonkosikazi wakho kodwa kutholakala amaphilisi ayingozi ayengazange aprescribe udokotela. Wathi uBennett ngiyacabanga ukuthi wanikezwe umakhelwane wethu uRandall Holmes njengoba
ngoba ngake ngafika ngithi ngizomvulela icala nje ubehlezi njalo ehlupha unkosikazi wami angilindi ukuthi ngihambe ngemsebenzini asalenza izinto ezokwazi ukuthi zimthwise umqondo ethi vele udokotela oyitherapist osebenzela ekhaya wathi uRick unayo iproof wathi uBennett hambe emzini wakhe uzoyithola iproof wathi uRick yazi ukuthi iyinsolo eziqinile lezo zenzayo wathi uBennett ngizoyimela futhi ngizoyibulala lenje uRick wakhuza uBennett ngokusho leyo nto phambi kwakhe yiphoyisa waxolisa uBennett wathi uRick okay so wenza search warrant sihambe siyosesha endlini yakhe nawe sisazobuya sokhuluma nawe ungabaleki wathi uBennett ngeke ngize ngibaleke ngayaphi masiyaka Esperanza kwanokho umuntu eminyango Esperanza ecabanga ukuthi uMika wavula Esperanza eminyango wathola ukuthi uNatalie wangena uNatalie weSperanza emtshela ukuthi Natalie ngisehlala kwakho kungenzeka ukuthi uMika afikele kuwena wathi uNatalie bekumele ngizokubona vele uLushini ukhona ekhaya weSperanza ethi Natalie ngenze iphutha ngimshayile uNatalie ubusumshayelana ethi weSperanza yonke lento ngenxa kaEdward wathi uNatalie isenzeni ke futhi lo wathi weSperanza usho inqwaba yezitori ezingekho ngami enganeni ayifundisa namagama okungcola nenhlamba nayo ize yangibiza ngesifebe ngagcina ngiphunyukile ngishanga empama wathi uNatalie ngabe lokho kubalekisa uMika wathi weSperanza cha kabalekanga uMika uEdward ukweleta abantu imali eningi so bamthathile uMika bamkidnap wathi weSperanza ikidnapping lesekudingeke iFBI kumele ngizame ukufonela iFBI wathi uNatalie wathi ngifonela uLushini wathi weSperanza angikhulumi ngephoyisa laseMaxine uLushini Natalie ngikhuluma ngama-FBI wathi uNatalie ngabe uSteven uyazi wavuma uEsperanza wathi uNatalie khululeka makwazi uSteven benoLushini bazana nabantu bako-FBI ethi wena ngivumele ngifonele uLushini uzokuxhumanisa nama-FBI ifoni kaLushini yakhala ngenkathi ayiphendula uLushini wayifonela uNatalie etshela uLushini ukuthi emcela afonele iFBI wathi uLushini kwenzakaleni wachaza uNatalie ngengane ka-Esperanza ethunjwe abantu abakweletwa u-Edward imali wathi uLushini okay khululeka ngizokuxhumanisa ne-FBI manje uLushini uthe eseqeda ukukhuluma noNatalie wenza enye phone call efonela uSteven uLushini ebuza kuSteven ukuthi ubuyazi lento wathi uSteven ini indaba kaMika ngiyayazi bengisazokutshela wathi uLushini lesilima senza into engenangqondo buka nje sekugaxele ngisho ingane ngenxa yakhe wathi uSteven bengitrick imoto yakhe uEdward ngiseduze kwayo asimtholi uhlefizwe isingezansi sikaLarry ngemoto ethi uSteven ngambona uEdward umenzeni uLarry kuyoba kancane aphinda kwazi ukuhamba ethi uLushini kuzomela atholakala uEdward Steven wathi uSteven ngiseyithendeni zakhe Lushini besakhuluma kanokho umuntu kabuhlungu eminyango kaLushini wathi uLushini khululeka Steven sengiyamazi ukuthi uphi uEdward wathi uSteven uphi wathi nange nokhala eminyango wami wathi uSteven ngiyeza lapho manje mahamba uLushini ehambe ekhuluma ethi uzophula umnyango phela wathi mayivula uLushini ongena ephonseka uEdward ethi lentsha ithatha ingane yami yayithumba ethi uLushini inje ubani le wathi le lawyer lekuthiwa uLarry wathi uLushini wazi ngani ukuthi uLarry uyithathele ingane yakho wathi uLushini wena umenzeni uLarry wathi uEdward akuyona into etheni ngikweleta uLarry noCase imali wathi uLushini mawuthi akuyona into etheni imalini le wathi uEdward akukwazi ukuthi ungathatha ingane yami ngo-50,000 kuphela wathi uLushini wena ucabanga ukuthi uma uhlukumeza abantu ayikho into ezokubuyela back wathi uLushini ngoba kuthiwa ulimaza uLarry umenzeni wathi uEdward angemlimazanga mina bengifuna akhulume kuphela wathi uLushini umenzeni wathi ukhulumela phezulu uEdward wathi uLushini ingane zami izilele la siphumele ngaphandle bephumela ngaphandle uEdward ethi ngifuna babuyise ingane yami mina Lushini wathi uLushini uLarry lokuthiwa umlimaze endlelani wathi angembhanqe nale moto yakhe ngimshayisa ngobhampa wemoto yami wathi uLushini yazi ukuthi serious kanjani lento yenzile wathi uEdward Lushini ngicela ungifonelele iFBI please ingane yami ikidnapiwe uthe esakhipha ifoni uLushini uEdward wabona imoto kaIan ifika waqonda khona esegijima uEdward eyoshaya uIan ethi iphi ingane yami wena What the hell? Where's my door? uIan wayesadidekela ukuthi ushayelwane uIan sekuyena oshaya uEdward egijima uLushini wayezolamula uIan wayeshaya uEdward uthe sebahlukanisile uLushini azama ukulamula uEdward efuna ingane yakhe kuIan uIan ebuza ukuthi yini inkinga yakho wena wathi uLushini kuIan inkinga yakhe yile yakutshela yona ukuthi ulahlekelwe ingane yakhe kidnapiwe ngabe khona into yaziyo ngaleyo nto uIan wathi uIan angazi lutho mina Lushini wathi uLushini ngabe ikhona ke indlela zikaLarry ze-kidnapping ozaziyo ngoba mhlawumbe uyazazi indlela zokungcola kaLarry wathi uIan le ngane enikhuluma ngayo angazi indaba yayo mina Lushini ngikutshelile kwasemini ukuthi uLarry ungixoshile ngisasebenzeli yena ethi uEdward uphika into yaziyo wena Slimu uyayazi ingane yami ukuthi nisho umsebenzi noLarry usenjalo kwakhala ifoni kaIan wathi uEdward phendula leyo phone wathi uIan ngafonela unkosikazi kaLarry manje kwenze njani wathi uLushini iphendula uyifake loudspeaker leyo phone wayiphendula uIan ifoni eyifake loudspeaker uCharity watshela uIan ukuthi elinye iphoyisa lomlungu selicishela bulwela uLarry wathi uIan bekwenze njani wathi uCharity leli phoyisa ligoloza ukubuyisela uLarry imali kaCase
Case. Manje uLarry noCase sebevumelene ukuthi kubulawe ingane yaleli phoyisa. Ethi uCharity woza uzombona esibhedlela. Wathi uIan okay ngisendleleni ngiyeza. Eseqede ngefone call uIan uLucian wambuza ukuthi uba uCase. Wathi uIan uzomazelaphi? Wathi uEdward ibuka lesilima saqhubana nokuqamba amanga. Wathi uLucian vala umlomo wakho Edward. Wathi uEdward ngizothula kanjani ingane yami ilahlekile Lucian ngoba ngitshelile ukuthi ifonele iFBI. Wathi uLucian sengiyifonelile iFBI. uLucian wathi wena Ian mawukuthi uyamazi lo Case. Wathi uIan ngizomazelaphi Lucian. Wathi uLucian ingane lethunjiwe. Wathi ubheke emotweni uLucian wathi uAlex nilolele emotweni yakho Ian. Wathi uIan yangifonela ubethe usenkingeni ekwenye ibar ngahamba ngawumthatha khona. Wathi uLucian ngabe uright nje manje. Wathi uIan uweak ngathi udragiwe. Besakhuluma kwafika uSteven nesithuthu sakhe wehla uSteven ebabuza ukuthi ukhona umkhondo abawutholayo. Wathi uLucian before siqhubeke Steven awubambise nangu Ian uAlex nimkhiphe emotweni kaIan niyomfaka endlini. Bahamba uIan noSteven sebeyobamba uAlex bemkhiphe emotweni bemhambisa endlini. Nkathi behamba nawo Edward wabamemeza wathi ngilahlekelwe ingane nendaba nalesifebe sidakiwe. uLucian wayekhuluma nefoni emthulisi. uLucian suka la wahamba yohlala phansi lapha. uBradley noMarcy bese kwi-romantic moment kwanokho umuntu emnyango. Wathi uMarcy ubani-ke lo nokho akabuhlungu kanje. Wathi uBradley noma kanjani uEdward. Wasukuma uBradley ethi uyovulela uEdward wethuka ebona uIan ethwele uAlex. Wafika uIan noAlex ezombeka kusofa. uIan wabatshela ukuthi ufonelwe uyena uAlex ethi ucela usizo kwenye ibar. Wathi uIan ngifike lapho vele sebemdragile sebemshushumbisa akwazi ukumthatha. Wathi uBradley manje uzomshiya kanje waphela izingane kumele zimbone nje. Wathi uIan nami ayikho into engingayenza khona la ngisaphuthuma khona. Washo waphuma wahamba uIan. Basala bethukile bembuka uBradley benoMarcy uAlex wayedakwa ama-drugs elelexof. Emgaqweni uLucian wayekhuluma efonini nabe-FBI ethi udinga staff. Kwafika uSteven. uLucian watshela uSteven ukuthi khona umkhonda awutholayo ngomuntu ekuthiwa igama lakhe uCase. Wathi uSteven okushuthi lo Case usebenzisana noLarry wavuma uLucian. Ethi uLucian ngifuna uye khona esibhedlela uyofind out. Ethi uLucian nami ngisawukwenza okwami ukusesha. Wathi uSteven manje uthini ngalesilimo esihleli lapho otshanini. Wathi uLucian akasale kanje ehleli kanje lo uyamosha. uEdward wakhala wathi manje ngihlale kanje Lucian kube kulahleka ingane yami. uLucian wafona efonela uNatalie wathi Natalie kufanele ubuye nami kufanele ngihambe manje indaba yokufuna ingane Esperance. Wathi uNatalie nami kufanele ngimhlalise Lucian Esperance. Wathi uLucian manje ingane uthini ngazi seyizosala zodwa. Wathi uNatalie okay ngiyabuya. Wathi uLucian kululeka ngizotshela uKheli ayoyibheka. Wathi uNatalie ungamlethi uKheli endlini yami. Wathi uLucian sengikhathele umsangano wakho Natalie ngiyakutshela ukuthi ngizocela uKheli asigadele izingane wena uhlalise uEsperanza lapho ngiyahamba ngiyakukheli manje. Wathi uNatalie okay ngathi uLucian esendlini kaKheli. uLucian wanokho emnyango kaKheli kwavuka uTerrell wayelele kusofa eseyomvulela. uLucian ecela uTerrell ukuthi ucela amcelela uKheli ufuna ukukhuluma naye. Wahamba uTerrell esekamereni laKheli. Wabuya uKheli esevukile nkathi ebuza kuLucian kwenzenjani. Wathi uLucian sinenkinga laKheli ingane kaEsperanza ethunjiwe. Uthuka uKheli ethi uMika wavuma uLucian. Wathi uKheli okay ngizohamba ngiya kaEsperanza. Wathi uLucian no bengizobuza ukuthi ungakwazi ukusibhekela izingane. Wathi uKheli obviously leyo nto engakwazi. Wabonga uLucian wahamba nkathi uKheli sele etshela uTerrell ukuthi ucela asale noJustice yena uzohamba uyogada izingane zakhe next door. Wavuma uTerrell wahamba noKheli. uEdward wayekade ehleli phansi wabona kuqhamuka enye imoto yamaphoyisa wasukuma wahamba. Kanti leyo moto kwakuRick wayehambe emzini kaRandall. uRandall wabuza kuRick ukuthi uzofunani la ekhaya. Wathi uRick ngizokwenza umsebenzi wami. Wathi uRick ngicela singabambezelani-ke Mr Holmes kumayelana nalabo makhelwane bakho phesha komgwaqo basanda kufika. Wathi uRandall iyinkinga lento yenu ngoba nganifonela mhla ngishayela sasifebe sasegate okuthiwa uNatalie aphinde ngashayela lendoda yakhona lapha phesha komgwaqo ngisibhakela ngaquleka. Wathi uRick lezo igameko wayireporta nemaphoyiseni. Wathi uRandall bengizoyiriportelani ngoba ni-useless maphoyisa asenekuseni nenze lutho. Wathi uRick Mr Holmes ngifuna ukwazi la ukuthi khona namaphilisi owanikeze unkosikazi waleya ndoda engaphesha komgwaqo. Wathi uRandall mina ngifuna ukwazi ukuthi ungakwazi nokusuka phambi kobuso bami ngoba uyanginyanyisa. Wathi uRick okay ngisuke ngizobuya na-search warrant. Wathi uRandall into ongabe uyenze kwasekuqaleni leyo search warrant kodwa ngoba niyidomu ubuyele emuva uyothatha into ekufanele ngabe ufike nayo. Wathi uRick Mr Holmes ngizama ukwenza ukuthula noxolo la. Wathi uRandall bengikutshelile njalo ukuthi suka phambi kobuso bami ngoba uyanginyanyisa. Wahamba uRick wathi okay sengizobuya no-search warrant. Wathi uRandall bye Sifebe kubuya wathi ayena ngiyaxolisa ngiqonda ukuthi baba iphoyisa Sifebe. Bye bitch. I'm sorry excuse me.
by officer, bitch. U-Alex waphaphama kodwa wayeyi-weak ethi Bradley ngiyaxolisa ngiyafa. Wathi uBradley ubuyenzani wena? Wathi u-Alex kunento abangidlise yona. Ekhala ngomzimba wakho u-Alex uthi ivithi zamalungu omzimba. Ethi ngicela ungibamba ngikwazi nokusukuma. uMarcy wakhombisa uBradley imbobo yomjova engalweni ka-Alex. Bethuka uMarcy benoBradley nkathi ethi uMarcy mase kunje isiphume ngempela esandleni. Ney'ngane maze upstairs mangathi wakhona eyehlayo nje izombone nje kuzomosheka yonke into. uBradley wathethisa uMarcy wathi Marcy msukungitshela izinto engizaziyo. Wathi uMarcy phela msukungithethisa konje unkosikazi wakho usebuyile ekhaya manje sofuna ngihambe. Wathi uBradley angishongo ukuthi ihamba mina. Wathi uMarcy kumele sazi lesifebe sonkosikazi wakho ukuthi sifane sidile nenonsense yaso. Wathi uBradley ngathi sengizokhathala-ke Marcy ngcono vele uhambe straight. Kuyeke nawe lokhu ungithethisela into engiyibonayo vele ukuthi iyonakele esikhundleni ngabe uyangisiza. Wathi uMarcy ungixoshile ngiyahamba. Wathi uBradley ngiyaxolisa. uMarcy wasegaxa isikhwama sakhe wahamba uMarcy eseye emotweni yakhe. Kodwa uMarcy wathi before yafika emotweni yakhe Go or I'm gonna scream. siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa episode elandela izo-uploada kungekudala. Thank you for watching Sterisa TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Sterisa TV.